John Johan owasekugcineni 1 John chapter number 3 verse number 8. Amen. Hallelujah. I'm so happy ukubona nonke abancane angikwazi ukubalula okwamanje ngifuna ukukhona abashiyayo. Amen. Verse number 8 lithi owenza isono ungokaSathane. I'm not there. Bathi sathi selifaka ukuthi ngokuSathane uyona wasekuqaleni. Nansi into engizekuyona ngicela siyibuke eduze landelayo. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Let me read again. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Amen. Asithi ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Baba busisa ukufunda kwezwi lakho egameni lika Jesu Kristu umfeli wethu egameni lika Jesu. Amen. Ngifisa abangcwele ukufunda kakhulu ngikhulume kafishane ngalokho amazwi esikhombisa bese siwatholile cishe ngathola onke isendleleni efonini. Amen. Njengamanje ngifisa sibuke lamazwi athi indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngalokho ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Amen. Sikhona abazalwane wabonakaliswa ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Amen. Sizobheka lokho ukuthi kunezinto uJesu ayithagethile ukuthi ezoyikhahlela ngokufika kwakhe. Amen. Kunezinto ayithagethile ukuze uma efika ukuchitha imisebenzi kaSathane. Amen. Glory to Jesus. Siyabingelela kakhulu kuba abangenayo babukhangile siyabingelela lokhu yagcinana le feast date. Amen. Thank you so much. Bazalwane obhala lana uJohani osibhalelayo bhala lamazwi uJohani obesibhalela lamazwi kusewuJohn ofanayo nalo bhalela incwadi engaleqaleni ivangeli likaJohani omuzwa ekhuluma amazwi athi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze kwanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Is the same John ofunda wabhala la le ncwadi lena akayibhalayo abanye bathi uyibhale ebudaleni bakhe. Sizokhumbula ukuthi lo Johani wayumfundi kaJesu kodwa engomncane ukudlula bonke kubafundi bakaJesu. Amen. Unezinto ahluke ngazo lo Johani lithi iBhayibheli noma kuhlezi umakhamba noJesu wayengafuni kube khona umuntu ongabaphakathi nendawo kwakhe noJesu. Kuthiwa wayelwele uhlezi encikile eduze kwenkosi. Amen. Uye lo Johani obhalelana elithi izwi kaNkulunkulu kwathiwa kuyena indodana bheka unyoko. Amen. Is the same John and kuhlezi kungithinta ukuthi kubo bonke abantu why uJohani ethe njengoba kaJesu. Umuthi uyacheka iziningi izinto ongayiphawula kodwa enye nje yokuqala vele abanye babengekho abaze befuna ukufika esiphambanweni. Lo Johani obhala la uye yedwa olandela uJesu wazwafika emnqamlezweni. Sikhona abazalwane bonke abanye abafundi bathi mabebona ukuthi sengathi sekuyashuba leto lokhupha uJesu bavele banyamalala one by one bahlehla. Sikhona abazalwane lithi iBhayibheli lo Johani lo mfundi walokho esalile emlandela uJesu. Amen. So manje uthi uJesu kuyena akabheke indodana usho oqala because akekho vele umunye umfundi okhona, but more than that akakwazi ukuthemba umunye umuntu omlandela ngekhathi ezithile.
Yabona uma usalandela inkosi ngekhathi ezithile ayikwazi ukuthemba ngezinto zayo, because shuthi makubheda wena uyohamba nezinto zenkosi, kanti inkosi ayimuphi umuntu into imphela yena. Wonke umuntu ophiwa into usuke iphelwa abantu abanye. Sikhona abazalwane, ingakho umuntu bayiphiwe akaphiliswa nayisipho asiphiwe, kodwa fanele ehlale phansi edle izipho zabanye abantu, because uma uphiwa uphelwe abanye abantu. Sikhona abazalwane. Then lo Johani shuthi wangena enhlizweni kaJesu ukuthi abanye bebegcwele ngikhipha izinkwa, bebegcwele ngezimanga, kodwa uma senibheke emnqamlezweni shuthi abamthandi ngezinye inkathi. Awu amen. Wasala lo mfundi nomama bathile esokhuluma ngabo ngesonto abagijima ekseni beyithumele lika Jesu. Babegijima nalabo mama bayithinta inhliziyo kaNkulunkulu, because bazi kahle ukuthi uJesu ufile, babengazi uvukile, kodwa bamthanda noma efile, bamthanda noma ethule, bamthanda noma bengalindelanga mmangaliso, kodwa bathi siyangiyena sengamane sifike nje siqhole ithuna lakhe, simthanda hayi ngoba esenzelani. Kuba sengathi singake sikhuleke sithi kulezi zinto nje inkosi asivulisela kanjalo. Abamthanda noma ethule, bemthande noma engasenzi lutho, bethi kodwa uNkulunkulu ofanayo njengalo obengenzela izipho. Oh amen. Sifunda ke kodwa chapter 3, chapter 3 ichapter edume kakhulu lesifundayo, idume ngeverse layo yokuqala elithi bhekani uthando lwakhe asinike lona ubaba ukuthi singaze sibize ukuthi wasingabantwana bakaNkulunkulu. uJohani uma eqala le chapter sifunda ubabaza uthando lokuthi bakhona abantu bakaNkulunkulu, kodwa ukuba umntwana kaNkulunkulu hene into leyo. Amen. Usethi bhekani uthando lungaka, la ukhuluma nabazalwane. Kanti ku chapter 3 ngale umuzwa ethi ngoba uNkulunkulu uthanda izwe kangaka, usavangela ukukhuluma ngokuthanda uyalidayisa. Lana usekhuluma nabamukela uthando ngale abahlezi phansi. Uthi ngenzeka senikhohliwe into eniyimukelile, ngenzeka nathanda uthando nisafika kulo, kodwa nahamba nalijwayela kwangathi anisasiboni isimanga enasibona nifika kulolu thando. Yingakho la mayithi bhekani uthando lungaka, sengathi bavula amehlo futhi ukuthi ngisho kanani nilibonile nilibabaza ake niphinde nilibuke. Bhekani uthando lungaka asiphe lona ubaba, singaze sibizwe ngothiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Uma sekhuluma nabo usethi ngenzeka nidawuthiswa abantu, usethi ke lento niyiyo izwa linazi. Ngamagama musala ucabanga ukuthi abantu bona benijabulela ngale kubuntwana, kodwa fanele wena uyazi ubugugu bayo noma ngekho umuntu oshaya izandla. Uthi izwa linazi, uthi hayi ngoba into yeni incane, uthi inkinga bamazanga onenzelele. Ngamagama mhlana bebefika bemazi umuntu onenzele into eniyiyo, boqala bebone ukukhulu bothando lwakhe. Awu amen. Ubeqhubeka umuzwa kule chapter esethi ke umebonakaliswa, uthi thina sofana naye. Usezama ukuveza ukuthi kungenzeka uqalaze yonke into wambona umuntu onjengaye, linda yena mhlaye buya, ngoba lento siyiyo kuyenzeka ukuthi uyaqalaza ngapha ungayiboni indawo, uthi uqalaza ngapha ungayiboni indawo, uthi lindani mhlayele bonakaliswa nizombona nifana naye. Usethi mhlaye bonakaliswa ekhuluma ngokuhlwithwa ngokubuya kwakhe second coming, uthi mhlayele bonakaliswa nofana naye. Something engithandayo akasho nokuguqulwa nifane naye, kungathi nifana naye manje ukuthi akabonakaliswa. Lento akekho soguqulwa mhlaye vela kusobe sesimeja sisaguquka manje enkonzweni. Njalo makusiyela siyaguquka, sisondela kule nto ayiyo. Njalo masizezwini siyashepheka, lento sihlasikhandwa ngayo ukuthi sibe yiyo. Ngelinye ilanga sothi masibone vela
sithi nansi lento esengiyiyo kanti nayo yiyo. Ungayithathi kancane indaba yesu kaNkulunkulu. Izwi lakhe isona santu asishape ngaso, asikhanda ngaso njengoba enjalo ufuna naye bayibuya sifike sifane naye. David sobe sesifana naye. Muzwe mayisethi-ke ngezansi bonke abanethemba enjalo bayihlambulula impela. Iliphi ithemba elokuthi usazovela emafini ngamagama njalo ngokucabanga ukuthi inkosi isazobuya uvela uqala uqinga amabala uthi yini kodwa ngamele ngihlambulule angifune vele ngingafani naye. Sikhona abantu abazalwane wakhuluma yonke into noJohane. Oh Jesus, up until lento siyifundile awuamele hlaba naye lento engiyifundile bekithi ngizoyiziba ngiyikhuluma ngaphezulu umuzwa ethi ngokuba osele uNkulunkulu akoni kunento ayishoyo enzima uthi ngokuba osele uNkulunkulu akoni. Yabona this guy was very good. Bathi abantu aboni kanjani usethi inkinga ukuthi imvelo kaNkulunkulu wami ihlala kubo. Shuthi hayi ngoba bengathanda ukona kodwa the more ubona uNkulunkulu wabo kubo vele imvelo kaNkulunkulu wami bahluka. Ngaze ngithandaza isinkosi gwala kithi Nkosi gwala kithi ngizwa thandaza uPaul ethi ngifisa kangakanani uJesu azebuza ngaphakathi kimi ngoba umuntu masephila ukhipha lento kuye. Uthi usethi inkinga eyokuthi fanele ebunjwe ngaphakathi kithi uthi imvelo yakhe kithi ingakho singona. Umuzwe ngesekhabola ngifune khona eshamazwe ahlabayo ethi ngokuba obonayo kwaSathane. Lelo gama ngasakhulumi ngokuthi okaSathane ngoba uSathane enza umuntu. Lizama ukuya kweschatology ukuthi kahle kahle babona isigcino sakho. Umuntu obuhlezi naye kwiphakade lakho uSathane. Ngama seliveza ukuthi isono i-transport ebhekise endaweni efanayo naleyo Sathane ebheke khona. Engabe nikuphi ekuseni uma uphuma esonweni uphuma etekisini elibheke la isitha sibheke khona. Ingakho-ke bethu Paul ningahlali esonweni kuze kuvamusa. Uma kwenzeka nona uthi uphula nakhumbula ninommeli ezulwini njalo manona khalani nithi mmeli khona lapho esengene khona elungena la kungenza ngigcine ngiyophelela kumuntu engafuni ukugcina naye. Hlaba kusho namhlanje ngangeni kulezi zinto ayichithayo ngithi uyazi isisoka sidalelwa ngumuntu. Indlela esimbi ngayo uThixo wayengenayo umuntu engqondweni. Wayethi ukhandela ingelosi ehlubukile uSathane kanti uSathane uyothenga kaPhoso sibogeni ngoba kaphosiwe njengamanje uyazula uyabuze kodwa kaJobe uvelaphi iSathane naye kodwa kaJobe uthi ngivela kusulasuleni njengamanje uyazula wenzani uzama ukucinga opartner bakhe angaphoswa nabo mhlaya phoswa futhi uSathane ukalazi ukuthi yini engikhandeleyo nisoko uthi ngakhandela ngoba ngiphambane noNkulunkulu. Wayesethi mangakhanda abanye abayophambana noNkulunkulu shuthi ngeke ngibe ngento sokweni. That's why isambulo sithi khona abantu ekhalini emvezi kwenkolo because wayengenalo umuntu engqondweni ngesikhathi edesigner isihoko. Kodwa lesifunda khona ezathi lithi ngokuba indodana yomuntu iyabonakaliswa ukuzizoqeda yonke imisebenzi kaSathane. Futhi uSathane lezinto azenzile wayithulela uJesu ngaluseyeza. Wenza wazwa kahle uqedile uSathane. Kanti kukhona ozayo ozochitha. Leli gama lokuchitha lisho ukudestroya, lisho ukuhlakaza. Uthi yonke into yenzile ngizoyihlakaza sengathi awuyenzanga. Namhlanje ngifuna ukumamezela inkosi echitha zonke izinto ezenziwa uSathane.
mase ngithetha ngifuna umemezela inkosi echitha izinto esethe usathana uqedile kanti inkosi yes uma ifika ihlaphaza izinto ezenziwe usathana sinenkosi ehlaphazayo futhi yahlaphaza yaze yahlaphaza ngisho ukufa ingakho ukufa noma siyakukho akusenamandla umuzi upholethi mhla uthi ufa lophudosi lwakho sengathi uyakubhuka ingoba inkosi yethu yakunqoba isilufa yanqoba zonke izinto yahlaphaza mhla umuntu engene efeni Genesis yayithi inyoka iqendile kodwa inyoka ukuba yaqabanga bakumele ikhumbule uNkulunkulu wathembisa kuGenesis 3:15 wathi inzalo yosifazane izohlakaza ikhanda lenyoka kodwa inzalo yenyoka izoshaya isithende somuntu yathanda inyoka la ishaya khona yona ishaya isithende lelo shaya isithende chaza ukuthi inyoka yikho ngaphambili ngoba akekho umuntu onesithende ngaphambili shuthi njalo bangahamba there is something that is behind me usathane noma ngasenza into enamandla kodwa into engemuva kwethu ngithanda ukuthi sikuphi isithende singemuva bese ngithanda ukuthi sikuphi ngemuva siphansi shuthi usathane into engemuva usathane into ephansi ayizwe inkosi yami uthake ngiphakamise kafishane usathane into engemuva ihuphi isithende nje ihuphi isithende ithi-ke imessage bazalwane ithi imessage noma ungangalwa naye lwena ukhapha ungabi ngoba mawumulinda yena mawuhlehla uyabuye lente yabantu abahambwayo mina ngiphuluka ekampeni abani akiye yabamani akiye yabahlehlayo noma ngabe kusesaba lento esilandelayo noma usathane usuka forward ever backward never Genesis bathiwa inzalo yesifazane izohlakaza ikhanda kodwa inzalo yenyoka izohupha isithende uSathane is behind you even below yazi uSathane uyabatshazwa sometimes Sathane into engelutho engemuva kwethu yinto ephansi iBhayibheli liyamchaza uSathane kanakanye lithi unamandla kunamagama akhe esiwathola kwisambulo thi umqambi manga umshebi uSathane enamandla akaphiwa uma kodwa ekubambe kahle ungazobucula ngaye usheshe namandla into akasebenzi ngamandla usebenza ngethuba ingakhetha uphoni yamniki uSathane indawo ungathola ithuba ukukhanatha ungazwa ukukhuluma ngaye ukuthi unamandla ake ngimemezele lena inamandla lena inemumva lena iphansi lena inamandla lena inemumva lena iphansi lena inamandla lena inemumva lena iphansi noma ingadlala ngengane zethu lesi sikhathi kodwa uJesu usazohlakaza yonke into ayenzile ngoba akanamandla ungemuva futhi uphansi mhlawumbe uthi nabo 5 lenta inamandla noma ngenzani Jesus is about to destroy whatever ways of Satan noma ngazamani kodwa uJesu unamandla usama mazela sefubini wathi umphiwa amadloka wathi ezulwini wathi emhlabeni Jesus is powerful.
ungenayo. UJesu namandla. Noma ngamosha ezweni lethu, inkinga uphiwe ithuba. Akasiyele umnikeza indumisa naye fanele mthatha. Thana ungena kwakho ubona umosha kanjani. Uthi okay uthola ithuba. Mase uyasho ngenhliziyo. Uthola Jesu kodwa. Wena unamandla. Lenda inamandla. Lenda isemva kwami. Lenda ingaphansi. Ekaba ukuthi uzokhala. Ufike ngene ungakhali. uNkulunkulu uthuba. Bese ubuka lento yini. Ilindele ukuthi idumise vele ungayidumise. Uthi Jesu uyinkosi namanushi. UJobe wenza njalo. Awumuze dumisa uSathane. Uthi mina ngeza ngise, ngizohamba ngise, alibonga igama lika Jehova. Futhi ingane sabayibulawa ngoSathane, uvuma inkosi yami. Lena inamandla. Lena phansi. Lena ngemuva. Oshaka mama. Utamemeza bobo ngoSathane bakhona namhlanje. Mina inamandla. Indawo yakhe sengathi sekuthanda sekakhulu sizotha unamandla ngaphansi kwethu uyedwa namandla uJesu igama lakhe ube wavesa eGetsemane ethandaza afika nabo amasosha sombaba kanti usemthandazweni abuzwa uphi uJesu uthena nje ethi yimi izwi lakhe lashaya amasosha waphansi akaluke inkemba akaluke ikhoma zemithi kodwa izwi lakhe isando izwi lakhe ingakho mayifika kaLazaro esefile uthi Lazaro uvuka akasho uthi vuka ngoba uvuke wonke umuntu izwi lakhe lidangerous engabe nikuphi namhlanje akasho ukuthi vukani ovuka kwamele be specific uthi maswami anzange mathune namanje haleluya Lazaro uvuka mhlawumbe izwi lakhe awulazi linamandla kangakanani akasho ukuthi Lazaro uphila uthi vuka haleluya ngengqondo yamva uqale wathi phila haleluya waye ungasho ukuthi phila ngoba phela ufile lo Jesu uyazazi uba uyazi ngesikhathi enyathela ngasemathuneni ukhomakhe wasusukufa haleluya wathi thulisa isivumo olwandle kwaxakwe nabantu bethi bayamazi bathi kanti nonuba kuthi ake ngithi simangaze uNkulunkulu kade sithi siyakwazi awusimangaze uNkulunkulu yamemezela ekhaya lakho yamemezela empilweni yakho akala nkosi ifanele ngene ongazi uyibona akabafana iphasika nalonyaka uthi inkosi yakuba bengithi ngiyakwazi nanti ukwadle
of Jesus. Let me shout the name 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 of Jesus. Ungadlala isono noma uJesu ekhona ngenxa yokuthi awunqumile. Kanti before efe besibamba umuntu ngekani engenawo amandla ukuthi no. Kodwa mhla uJesu efa wasinqoba isono. Okay, usinqobe kanjani isono uJesu? Awukwazi close. Usinqobe ngokuthi abaseKorinte bosibili chapter 5 verse number 21 lithi uJesu wenziwa isono. Ngiyacela ukuthi nibambe le. Akafanga uJesu isoni. Wafe isono. Lithi wenziwa isono ukuze thina senze ukulunga. Hallelujah. So isikhathi bethelwa babengase bebethela isono. Anikho ngesikhathi bemlima babengase abalimi isoni balimi isono. Ngesikhathi beyongcwatshwa bewitshe babengase ukuthi abangcwabi isoni kodwa abangcwabi isono. Wafa eisono hayi eisoni ngoba wayekwazi ukufa eisoni ngoba isoni bengazona inkinga. UThixo benenkinga yezoni, benenkinga yesono. Isoni uyayithanda uze singakulandela kuzobe sekufeni. So Jesu wangamele efe isoni. Isoni siyathanda kwamele efe eisono into eyincane. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. So wasinqoba isono. Wasinqoba isono. Wasinqoba njani Jesu isono? Kwamele uphule yonke amasanga isono esingena ngawo. Okokuqala nje umuntu uba isoni awubona Nkosi engakawoni uba isoni ngokuzalweni owesilisa nowesifazane. So wathi efika waphula umthetho wokuzalwa. Hallelujah. Ngoba thina siyizoni hayi
ngoba sonile sizalelwe esonweni. Ingakho David uthi umama nobaba bangithakathe esonweni. Yena ngesikhathi asizalwa akafana phulisa. Bonke abangena ngalo bebeyizoni. Kwafana kwafika ingelosi kwesifazane. Ongayazi indoda. Yathi hey! Wena ofumana umusa. Ubusisiwe sifazane. Uzokhulela uzali indodana. Uyiqamba igama ukuthi uJesu. Litho mama wabuza kanjani indoda angayazi. Wathiwa no indoda idingeki la. Umoya ogcwele. Uzokwehla sibekele. Bese wena uyakhulelwa. Thwala mama wathela ngiunderstand kodwa ngicela ukusho ukuthi akwenzeke kimi. Njengokusho kwakho. Lo mama wabamba amazwi ezulu. Amazwi adala umntwana. Waphula umthetho wesono. Engene emhlabeni. Waphula. From there wayigcina. I love indaba ukuthi ufake uPilato umhlaba uproofa kanasona. Ngoba uPilato babengawona amaJuda kodwa kwakunjengo government. Lasuswa igala lakhe enkonzweni la yiswa government. Ukuthi akaphasiswe nabangakholwa. Mhla egeza izandla kwakhuluma icourt. Hayi abazalwane. Wathi lo muntu angithola icala. Ngesikhathi sangithola icala wayekhaza uzigcinile for 33 years. Ungangenanga esonweni. Wasinqoba isona. Angimemeze izulu alinankingi izolo zingakanani emhlabeni. Hallelujah. Izulu lazi isolo sesinqothiwe. It's just a matter of time ukuthi umuntu decide ukuthi la manje siphambana wenze kimi engcwele. Hallelujah. Kodwa sinqothiwe. Hallelujah. Jesu number 2 weza ezogqitha isolo 1 2 weza ezogqitha ipoverty and lack. Ayini uJesu beyithagethile inhlupheko. Ungacheka kwiministry yakhe ayikho into ebihlaphazwa ichithwa njengokuhlupheka. Singakhotha izinto ezimbalwa. Singakhotha umhlaba ukho kwintela. Bese abuye bayenze bayahlupheka abanamazwi. Kusicela intela. Wathi Peter, hamba uyelwandle mfana. Uyothola inhlanzi ekhamsini. Mina sengiyenza ibheke. No. I wish I can declare this thing to somebody here. This God can make you to get money anywhere. Anywhere. The Bible. What to Peter? Umuntu okholelwa Yeswini enkosi. Omunye wezothi inkosi ufish nemali. Ubani odeposited? Njengoba sengo-withdraw. Because whenever inqondo isebenza kakhulu kenzeka ifaith ileke. Yadinga ukudenga ifaith. Ukholo hayi bantwana. Yadinga nje ukuthi ube isinyana ovuma konke noma ungazi inkosi ithini. Angithi Peter lento yakakwazi ukudawuthi ukuthi ngolanda imali. Ingafika inkosi mhla ibathola okoqala nqa. Yamthola washamaneti. Yathi inkosi iphose ejuleni. What does ingalo Peter? Wazishila usuku wonke. So uphosa kanjani amanethi? Angazi uPeter washuyenza ubani. Ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi emva kokudawutha lakhe ngezathi waqhomoza ethi kodwa ngenxa yeZwi lakho. Kodwa ngenxa yeZwi lakho sizowaphosa. Wavele wadonsa amanethi asho ugabuka. Egcwele inhlanzi. Wathi uJesu ngilandeleni. Wavele washiya inhlanzi walandela uJesu. Wayelandela uJesu. Uyabona mangabe inhlanzi izozidla iphele. Kodwa mangihamba nezwi lakhe njalo mangifuna izwi lakhe lomphicizela into engifuna. Kungcono ngabe ngalutho kodwa ngigcina izwi lakhe. Iba ikhona nezwi. Ngenxa izwi lakho ngizokulandela. Litho hamba uPeter wakhipha imali enkanzi. Should the kingdom esikuyona ngeke uyiconfirm.
angabona imali ingekho kodwa ikhishwa noma ikuphi. Hey, my God. Hallelujah. Uzakhe ngithi inkosi ayikwenzele leyo favor. Hallelujah. Uthole nawe imali awayilindele khona. Uthi ulindelele ubone kuchuma le kanale yanisesa. Oh Jesus. Kuzangamezela lamazwi athi phela kwakhanda insimi yase-Edeni. Yangaba nomfula owodwa. Ozonisela insimi. Kuthiwa wafaka imfula u4 insimini eyodwa ukuze makushaya umfula lolunisele. Makushaya umfula lolunisele. Kuzabe ngimemezele nje ekhaya lakho imfula u4. Uma kushayana kuvuka umunye umfula. Uma uSathane evala lo kuvuka umunye umfula. Jesus. Why pretty poverty? Obunye uzubonwa pretty poverty. Bake babe nesikhaftini sokudla. Kodwa abantu ba-5,000. Uyabona ukuthi imlomo mningi. Kodwa ekitchen kuncane. This is poverty. uJesu wathi lethani kimi lokho okuncane. Lithi waphambisa phezulu. Wabonga. So abahlebula. Yazi umlomo u-5,000. Nabesifazane ney'ngane. Kwase kwasala kwimvuthuluka. Ngiyamemezela ukuthi thani masufide yonke imlomo oyifidayo kodwa kuze kusala. No church, ngiyamemezela ngoba uJesu esimkhonzayo weza ezokuthatha ukuhlupheka. Moya we-poverty uJesu weza ezokuhlakaza. Sokasala amaqoma ngithi ayo-12. Umuntu awubuka amaqoma awu-12 kanti nezizwe ezenza u-12 shuzo uneqoma elimele isizwe nesizwe. May the Lord supply you kuze sale ibhalansi. Ibhalansi osangisazi ubumlomo engizowufaka because uJesu weza ezochitha nokuhlupheka. But number 3, uJesu weza ngamandla ezochitha izifo. Amababa zokuhlose ufo. Weza ezohlakaza zonke izifo ezikhona. Wazohlakaza zonke izifo ezikhona. Oh my God. Uma ngima ngepoverty, I wish to go back because nomangaliso oqala kaJesu awenza. Uyawubona uhlangane nokuhlupheka abantu. Upheliwa yini? Wathi qala na ukwenza umangaliso akavulanga imbumbu ukuthi amehlo. Oh God. Lithi waqala nje. Ngowadisiwa yishi. Inkosi mayandise emaqomeni akho. Inkosi mayandise emaphaketheni akho. Inkosi mayithume namaphakethe avuzayo. Mighty God. That is our gospel. Wabulusolo waphitha izophelo banama 3 wachithi izifo beyichitha ngendlela emangalisayo ngoba bevele fike umuntu ogulayo evele ethi ukukholwa kwakho ukusindisile ngambeke ishizana evele eyikhahlela izifo lithi beyikhahlela ekhuluma amazwi kodwa wanqeda nqanqa ephilisa umuntu engamnakanga oweza ngemuva wathi umphetho wakhe shuleni yokuphila musu kulinda yena lulisandla uma ngasiduli lula wena uthathe ukuphila kwakhe because abanye bebelinda ukuthi ngosilula khuluma kodwa khona umama owathi angifuni ngisho ulula ungaluli yime ngolu isandla sakho Jesu weza ezochitha nezifo. Ingakho uma ufunda uIsaiah 53 lithi walinyaza ngenxa yobubi bethu lithi ngemvimbo yakhe
so isathana wenza mistake. Shule sathi lokushaya umvimbo wayenganaki usathana ukuthi wenze medication. Shaya umvimbo kanti wenze medication. Ushaya umvimbo kanti wenze medication. Imvimbo yakhe saphiliswa. Hallelujah. Saphiliswa. But elvala la. Hey, Jesu ezoyivala ezoyichitha iqalekiso. Zalungisa umntana. uJesu ezochitha ama-cases. Ngiyacela nje siphuma kuyesejini uwazi wena unasinyama. Wena unawo amasha. Yinto engekho kwi-DNA yakho. Wena unomhlobo othanda usisiwe lingena. Libusisiwe liphuma. Sibona ukuthi uJesu ayizolungisa iqalekiso. Kodwa Nkosi uJesu. Benza into eyisimanga amaJuda bengazi. Sabe mfaka umqhele. Ngangozi bamfaka umqhele wegolide. Bavele bamfaka umqhele wameva. Kanti ameva kaze egayo. Awekho ameva kwihlahla zika chapter 1. Sozimemezela lento base ngindedele. Ameva wekho uGenesis chapter 1. Ameva aqala ku chapter 3. Ofunde ekhaya. Elithi mhlabona. Wow, umhlaba usukhiqiza ameva. Wathi uJehova, hey, ngesono senu. Suqalekisiwe umhlaba. Osani bantu singededele. So shuthi ameva aye uphawu lekhesi. Bamsiza amaJuda mhla yobethelo. Bathatha isiqalekiso sonke bamfaka sona ekhaya. Mhla yena ngemthini. Ekhanda lakhe wayethwele ikhesi. Ngikuphile memezele into bathola ukumthakatho wayethula zama ukusebenza. Ongasebenza ngingekho kuJesu. Kodwa mangifika kuJesu uqhabuka yonke into yabathakathi. Uqhabuka lonke ukhondolo lamlele. WabuJesu wathwa. Sonke iqalekiso sayisekhanda lakhe. Thanda futhi abawubeka. Awuhlohle. Nithi waphuma igazi. Wahlangana igazi nameva. Wahlangana igazi. Leli gazi uma lihlangana neso lesosha. Nakwazi ukuvula amehlo esosha. Shuthi lihlangani ngento lishintshayo. Sifuna bamfaka umqhele wameva namhlanje. Sibona ukuthi bawuforce, bawupush. Waze bakhupha igazi. Waze ke ngimemeze. Ngithi iqalekiso sami wayithwala eGolgotha. Hayi, amashwali. Wawathwala eGolgotha. Angazi isinyama. Hallelujah. Hallelujah. Amsandini ukebomvu nemnyama nemhlophe basusa iqalekiso. Ikhona igazi. Iziqalekiso wayekhathele ngomnyama. Iqalekiso uhlangana nesimo esihambisani nawe futhi singeke ecebeni kaNkulunkulu. Kwesisikhathi into enziwa abantu. Kwesisikhathi into ethatha esibelethweni. Asithathe indaba sisukephi. Kwesikhathi into enziwa abantu abanomoya. Asesikukho nje. Ukuthi basibuka mnamlezweni. Ngiyambona uJesu kodwa ngicazwa yikhanda la.
ingalekiso zethu, uthi mayithwala ingalekiso zethu, uthi mayithwala. Umqhela bamfaka ngeGolgotha, bamfaka ebhekeni likaPilato, wawusowa ukuba mawuhlohlange, kanti kwamele uwe ngoba sasudinga isiphambanweni. Bafana bawuhlohla noma uwe nawe, moya mfuku ufuka nawe. Isiphambano sasisho ihlazo umajuda kwangabethelwa nomubani, abantu bebeboshwa beshawa bejeziswa, kodwa isiphambano bekuwumuntu owone kakhulu ezothelwa ngehlazo. So ngesikhathi uJesu engene esiphambanweni wancika ehlazweni, wanika kwisiqalekiso, wathwala isiqalekiso, wancika esiqalekisweni, base bambethela bamhlanganisa naso. Wafa kwangajika ukuthi ihlazo. Babetha akekho umuntu ophindela ndlela uJesu. Indaba yonakala mhla evuka. My God. Bathu bani ongafela ehlazweni? Ephinde evuka. Hallelujah. Amen. Sakali isiphambano sagada. Sathanda. Umuntu oyedwa ufuka shitha umlayezo. Sasiyahamba kuthi Nkosi ngithi shintsha umyalelo. Shintsha izinto ezikhulu. Waqala lento abanye bayifaka eminyango yasemakhaya abo, abanye bayilengisa, abanye bayifaka ey'ngubeni zabo. Ihlazo laba yigugu. Inkosi inkosikazi ayidala izinto ezintsha, kodwa ithatha into endala ishintshiwe yigugu. Isipambano bashintsha umlayezo wazo mhla uJoseph. But let's be close here. Ngeke ngivale ngakhulumanga ngoBhathimeyu. uBhathimeyu impumputhi, umuntu oyimpumputhe kanti uthathe ubaba wakhe. Mvumeleni ngikhuluma sengiyayeka. Thiwa igama lithi Thimeyu, Bhathimeyu. Igama lithi Bha lisho the son indoda. Thimeyu impumputhi. So mayo Bhathimeyu shuthi indodana yempumputhi. Shuthi lo mfana akaziwi igama lakhe kodwa ubizwa ngosisi lasekhaya. Angivumeleni bangcwele. Kuthiwa hayi nobaba wakhe uThimeyu. Shuthi ubaba wakhe impumputhi. Namhlanje ngizwe Inkosi ize nesande singamanje. Ingena ikhaya nekhaya izohlukanaza zonke izinto esisalele kuzo. Inkosi yasemanje izohlala ubuhlungu uthwala into ongafikanga ongayenzanga wena osalele kuyo. Ubothi lesibopho engababa lesibopho. Lesibopho umama wayenazo nogogo izwa lama sesithandaza. Lithi iBhayibheli uBhathimeyu simbona
uhlezi ngasendleleni ezumsini ukhona odlulayo ukhona waseceleni ngabe ubani odlulayo wathi uJesu wafika wabemeza uBhathimeye wathi Jesu ndodana kaDavide awukwazi ku-understand ukumemeza komuntu ungawazi ihistory yomndeni wakhe ngoba simemeza ngokungafani sazi usizi lemndeni yethu abanye bamemeza ngathi bayahlanya kanti wazi ukuthi uvelayo kuthiwa bamthulisa waphinde wamemeza Jesu ndodana kaDavide ihawukele kuthiwa wathula uJesu wazitshwa wathi noma ngizitshwa ngiyalazi usizi lasekhaya Jesu izosebenza somemeza bese siyahamba namhlanje sithi Jesu Son of David have mercy on me umufunda ngale ndaba uBhathimeye waba nobaba omuhle wathi impumbuzo wambiza umfana wami wathi mfana wami sengimdala kokwenzeka ngife ngiyimpumbuzo kodwa ngizwile khona indoda efile ethi uJesu angazi noma izofika ngisaphila kodwa wena uma uhlangana naye ubokwazi ngalelo langa lolu khondolo liyanqamuka wabamba amasi uBhathimeye wahamba wahlala ngasendleleni eGadamasi yothi nendoda ubaba ngitshela ngayo wathi mhlangizwa ngayo konqamuka babusisiwe nabazali abadedela iy'ngane ziyekumsindisi noma bengayanga babusisiwe nabazali abadedela iy'ngane uthi hlangana nenkosi noma yena engahlangananga wathi uthina umuswa kuthiwa la ekhaya yonke into yomuntu wesilisa ibizalwa iy'mpumputhe namhlanje ngifuna ube ready because I can feel like ziningi izitolo nazo ezingaveli kuwe kodwa ey'vela kwisibeletho nakuso ziningi izitolo nazo ezingaveli kuwe kodwa ey'vela emndenini wakini kodwa uJesu wayezochitha lezo y'qalekiso wawabamba amazwi ukuthi ubaba wathi khona indoda ogama liuJesu hlangana naye koshintsha isimo sabesilisa bala ekhaya yo litho besehlala ngasendleleni yonke imisindo ebuza ubani odlulayo hhayi amasosha ebelethuna ngoba ubusisiwe nokungalandeli yonke imisindo nobehluphekile unesho umuntu ohupha yonke imisindo ngenxa yokuhlupheka kodwa sengathi inkosi ingavusa insali ethi ngilinde uJesu uma ngasizwa uye ngamane ngifele usisi lami amini baba noNkulunkulu I will serve no other God singaze siqalekile siqale subaba sofika ufe phambili wayizwa umsindo wayidlulisa kuthi ake ngisho ngithi idlulisa yonke imisindo yizwa uwezwa amagama kuthiwa sebefikile okhehlelezi uthi hayi ngilinde inkosi sebefikile omagejageja uthi ngilinde inkosi sefikile ubani uthi ngilinde inkosi inkosi yabazi abayo yavela inkosi yayeka yonke imigwaqo udonswa yini Jesu kulo mgwaqo inhliziyo yomlindini iyangidonsa wamemeza kathathu ama then we about to close inkinga ke yabo kumemeza kathathu kusho inconsistency kusho ukuphikelela awukwazi ufuna ukugqabula ukhondolo kodwa weak uyashesha ugive up ngoba le yanto indala kunawe uthi umoya wokuphikelela wamemeza
kathathu kuthiwa wamemeza one wangaphendula muntu. Uyakwazi ukuzitsho uNkulunkulu wasezitshiwe wamemeza okwesibili kwaphendula abafundi bathi thula. Wavela wamemeza okwesithathu wayememeza okokuqala uthi no methuli kodwa impela ukuthula bakhe akusho amandla kanawo iyenzeke ethule kanti usacheka inhliziyo yami wamemeza okwesibili wathulisa abafundi waphinda wamemeza okwesithathu waya abafundi baziba uma usengxakini enkulu umuntu umosha amandla okudila nabantu ongakhulumi nabo ngoba uyakwazi amandla lento ufuna ukuphendula bonke abantu nabantu wena ongakhulumi nabo le uma basiba wayenza ngikhulumi nabo mina ngiyizinkosi Jesu baningi la abathule bathuliswa abantu ungathuliswa abantu ongakhulumi nabo wamemeza okwesithathu wathi Jesu ndodana kaDavida ngihawukele Mfo wami Jesu wathi mbizeni lamathoka demthuyisa asuka amathoki sondela phela sheshe inkosi yambiza inkosi ayimangaze uzashakishwa abantu ade bekufika kodwa inkosi izithume bona bebashakishele kwileveli lakini inkosi yakwazi ushintsha abantu ade befika yenze bona ukuthi akube bona abazokwenzela iconvoy wathokoza inkosi yakini wasefika uJesu wathi ufuna ngikwenzeleni why uJesu wathi ufuna ngikwenzeleni nje akamboni uyinkukuthi uyambona but ziwu-2 izathu wayembuza lokho one umbuza ngoba inkosi ayifuni ukudila nento kanti wena uzele yona ngoba uNkulunkulu wakwakho yena uNkulunkulu ezulu mayisa kwakho uma eminyango yaqoqotha akangeni ungangivulayo usho ngoba one uyamhlonipha umuntu but nathi lesimento libamba wayesho angikwazi umuntu manje ngicela ungitsheleke imali ngithi ufuna malini kanti anginamali haya ningizwa nje akakwazi umuntu ngicela ungitsheleke imali basithi how much awushiwo noma ubani usho umuntu owazi ukuthi aningizwa lamazwi osufuna ngikwenzeleni akazi ukuthi le nkosi lokudidina ezinto ingenza noma yini waleshoyo noma yini oyifunayo imphethe ingakho ethi wena ufuna ngikwenzeleni umupha the blank check ukuthi bhale amount so ayisethi ngicela ukuba ngibona so ayisethi uJesaya kwenzeke kuwena njengalokho ukholile lithi from that day kwavuleka amehlo abathileyo kwathuka ukhalo lapho ukuthi yini indoda lena eyake yavuleka amehlo namhlanje manje uJesu uzogcina imisebenzi esitha inkosi ayichithe nalezi ngaqalekiso zithi mayifika kuwe inkosi ifaka full stop ukuthi udlalile nabafike phambi kwakho kodwa sebelandela mina sebefika kuliniso lenkosi isibonakalisiwe ukuthi zo isono ichitha ukuswela ichitha ukugula ichitha inqalekiso sesingayanga masingasuka kuyo asimwenga usisathandaza